Uyabona ukhuzana ushayiwe ekhanda ngesimo sakwamoya sakwaspiritual. Ngiyayithanda lento enziwe la kuthiwe umshado usuku lodwendwe lungomhla ka15 okuyi traditional wedding. Bese konke lokho okudlala nokwenza ukujabulisa lo uthandiweyo wakhe akaphilisana naye kuthiwe into ezokwenziwa ngolwesine. But i-official date yosuku lodwendwe lapho khona kuyobe kuhlanganiswa izinyanya abantu abaphile emoyeni imindeni yonke ngokwakamoya kuthiwa kungomhla ka15 whereby umakoti lapho khona kuthiwa obefazwa ngenyongo kwenziwa yonke into ebikwa phakathi kwekhaya kwenziwa yonke lento nobulanda kuthiwe nje udwendwe lonke lungomhla ka15 kahle kahle bese bezenzela ke lokho okunye kokudlala kwasehholo kuyi-white wedding okuyi-adoption yelentozana kuyi-adoption ye-western ceremony. Into lonto le kakhulu ikhombise immaturity nokuthi lento yokuba umZulu nokuba umuntu noma ukuba umnguni iyaphila kuyena uyayi-understanda. Phela thina benguni asinayo i-white wedding. I-white wedding kusuke kuwumdlalo nje kuphela wokujabulisa umfundisi nabantu abathile abangani bakhe ama-colleagues enisebenzisana nawo. Kodwa into yonke yethu ihlanganisa izinyanya abantu abasiphethe esiphila ngenxa yabo abasazi singakafiki la abangonkulunkulu bethu. Umuntu onolwazi uyazi igama elithi uNkulunkulu ukuthi lisukaphi. Inhle kakhulu lento lena yazi ngiyajabula ngalama date la ukuthi i-official date nje yodwende yonke yabekwa kwathiwa umhla ka15 akukhulunywanga ngalokho kunye bebekwazi ukuthi bazozenzela bona esithe ngasese kamnandi siqhamuke sesikubona nje la leyo dwendwe kuyobe sivezwa ke kahle officially.